Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Lena ayikho serious, guys. Ayikho serious. Uthi yangihlekisa lento angazi why. Lapha kumaskandi kwamanye amapage bathatha lezi ingoma zamthandeni i-Gucci ne-Paris ukuthi ama-views azo anje. Lena enye iko 20 something million, lena enye isithe 9 million ku YouTube Music, ngala ku YouTube ithi 8 million. Shuthi nje yabo ziyaphelezelana, iyalandela le ngemuva. Khona kosethi ke khona lokho ukuthi kuthathwe lezi ngoma kuveza ama-views azo kuyizimpawu zomona because ukhuzana ukhiphe i-album. How? Wait guys, uma asenze ngomthandeni isibonelo, uma umthandeni ekhipha ingoma akusho ukuthi phela manje abalandeli bakaKhuzani basuke bephoqiwe ukuthi ababhiyoze kanye nomthandeni mabengafuni. Ngisho ukuthi njengoba ikhona i-album kaKhuzani futhi yenza kahle, sibona ukuthi izoqhubeka yenze kahle, akusho ukuthi abalandeli bamthandeni bathule. Kanti ithini into yeni manje? Hayi. Yabo ukuthi nina nifuna ukujabula nonto, nisho ukuthi kwenze njani? Kube ne-pause manje, kumiwe kulindwe umhla ka-30, nina nibe nithatha 19 songs niwaqhathanise nengoma eyodwa ephume manje. Angithi phela yini enifaka umfutho ukuthi siyagijima umhla ka-30 uthini? Kodwa ingoma isikhona. Uma futhi le ngoma iyenza kahle, abalandeli nabayithandayo bazolokhu beyibungaza nje, beyijabulele, beyibhiyozela. Njengoba nje mina ngasho mina ukuthi uma unomthandeni bathatha uDisemba bawusondeza bese sikhathazwe izinto ey'ningi unyaka uqala nje, wathi unyaka usuphela bayibona lento ukuthi hayi le ngoma ifike manje ngoba ilokhu ifikile vele siyaphithizela. Kodwa manje sesifake i-energy yokuthi ngomhla ka-30 kwenzakalani. Singaphoxeki guys. Ngomhla ka-30 silindile. Hayi ukuthi mase kuphume ngale sekugqiba abalandeli ngapha. Noma nina nifuna ukuthi makuyinina kuthuleke. Hayi, ezinye izinto kasazizwa kahle. Ngoba uma umthandeni ekhiphile, abalandeli bakaKhuzani bazenzela into abafuna ukuzenzela yona, abazayo bheka ingoma beyizwe ukuthi injani, bayayenza. Abanye bakhetha ukuyigxeka, bayayigxeka. Yini entsha manje? Kuthiwa-ke ngoba kuveza ukuthi i-Paris linama-views anje ne-Gucci linama-views anje, khona lokho kwenziwa umona. Guys, labaya bathi ayathengwa ama-views. Lama-views athengiwe, angithi athengiwe. Lawa athengiwe masevezwa manje sekuwumona futhi. Angithi nathi ayithi shu lento. Nina ninobufakazi bokuthi wona lama-views athengiwe. Yekani-ke bejabulela ama-views abo abawathengile. Kanti kunjani? Hayi guys, ngithi ayikho serious le video. Angithi ama-views lawo awasiwo umsebenzi, athengiwe, awathi shu. Animenike, musani ukuba nenkinga ukuthi bajabulela into engekho. Angithi niyazi nina, naze nathi sizwe ngaye. Ngathi mina vele uyanilaya ngoba uyazi ukuthi nimakile izinto ukuthi yini e-wrong, yini ezoba wrong. Ngokuthi nje kuvela ukuthi ama-views ayathengwa, obani abajabulele lokho. Ilaba bathi vele ayenzeki leyo nto. Njengamanje kuthiwa i-Paris limela, i-Gucci imela, uShwini Umtekhala umela, uGatsheni umela. Khona kosethi ngoba kuvezwa lezi ngoma nama-views abo, ingoba kugqitshwa. Hawu. Angithi laba baveza lezi ngoma nama-views abo ilaba abajabulele zona. Abanye balapha babhizi kwi-album. Kanti indaba nibe ne-break i-album iney'ngoma ezu-19. Mina ngisayi-understand into yenu. Iy'ngoma zu-19. Umsebenzi mkhulu ukuthi lalela le album uqede. Masuqedile hamba uyomemeza lapha ku-TikTok ukuthi i-album ithini. Oyizwa kakhulu ile. Hamba futhi ku-Spotify wenza into efanayo. Nina nibhizi la ngomthandeni khona.
Uma-ke sethi umthandeni unabalandeli abaningi nidinwa nife niphendule kuqala. Mase siyayibuka-ke leyo filimu eyimovie. Mase sithi unabalandeli abaningi nicasuka kuqala kodwa yini? Ngoba phela wena usho ukuthi kini kubhizi kodwa unake ngapha okungenalutho khona. Laba abajabulela ama-views abo abawathengile bakuhluphe ngani? Sekuwumona. Hayi. Kade zazibuya kakhuzani kumnandi. Kuyenzeka-ke kujatshulwe kanye. Hambani niyobhiyozela i-album, nibuke iy'ngoma zonke, phinde futhi ku-Spotify, ubuke iy'ngoma zonke. Yekela kamakhelwane. Angithi kamakhelwane nibize kwathiwa nizoshaya mhlawumbe nathi ama-views athengiwe. Thengani ama-views. Ngathi-ke makukhona ozoba nje ayithembe kube wuyo sithatha sibeke kulo process yokuthenga ama-views ukuze sikhulume ngento enobufakazi. Hhayi vele ethi kune-app eveza ukuthi ama-views athenga kanjani. Athenge sibone ngoba phela thina sikwazi. Thina sikwazi ukupromote, thina sikwazi ukuboosta. Mase uthenga ama-views-ke thenga ulethe ubufakazi. Kunjani-ke namhlanje? Akusachazeki kahle. Ningangenzi ngathi kunenhliziyo embi ukuthi kwenye indawo kancane wegazi yezwa kancane kwenye indawo niyalayeka ngoba nithanda amanga, nithanda ukuphusha amanga. Manje provani. Iphi proof? Ayikho neyodwa nibona ukuthi ngayitomula-ke nenze le process yokuthenga ama-views ukuze sibone sifunde. Yekani-ke laba abathenga ama-views bewajabulela. Angithi lawa ama-views bathi awekho real. Akuwona ama-views angempela. Ama-views angempela. Yekani-ke bejabulela umkokotelo wabo. Bayekeni bewujabulela. Ngicela ukusho ukuthi ngoDisemba ngizobe sengiphumile kumaskandi ningakangishayi ngoba niyashesha ukuxabana. Kodwa ningizwe ayikho into, abukho ububi engize ngabo, ngisaqhubeka ngimi kuleyo ndawo ye-support. Kubalulekile ukuthi siwa-support ama-artists ngendlela e-right. Bye bye.